ngalendlela ukuthi ukhona umlando othi amaZulu ake azama ukuthi a-attack itribe yamaTsikane but wabenzela izimanga impi ayizange isaba khona Yachaza le nto kahle ngokolwamlando mangizwa kwamane kwaba nenkungu yes ngalesikhathi amabutho akaZulu seqhamuka ehlasela yes kwamane kwaba nenkungu abona na ukuthi ngeke sizoba nenkinga ke ngoba siqhamuke bekuclear asabona kodwa manje mase sisondela sisabona phambili yabo kwamane kwakuthi hayi impi ngcono ihonke yes impi kanjalo yes but there's no one superior njengesilo yangithi nathi singaphansi kwe KZN so inkosi yethu nathi si reporter those guys sounded like they were saying bafuna ukuyiphumela nje nabo into yabo bebe ne KZN yabo represent amabhaca kungenzeka ukuthi mhlambe lukhona uhlelo lukanjalo influence yeSwati vela phi language awubhala kahle msisi mnganama mfethu yabona nje igqoke ekhanda ngathi lento oyibhalile kuthunga ngithenda kuthe kanje izinkondlo ziyaphilisa engazi ngokuthi noma phela ngisuke ngazi but I believe in us having a conversation a natural one even though nginazo phela ivele into engizokubuza ngazo ngeke ngakubuza ngesiteki yabo sifile siyenze nje flow hayi simngawo mphembe wena ngilinda wena Sinibingelele sinamukele uhlelo inkondlo ziyaphilisa umethuli imtokozo ustarring ngwakaZulu kanti lapha kubuxhakaxhaka ngemuva ngiphethe ukhula Sande uchayile from Chayile Media umuntu otobotoboza ezinye izinto ke ngiphethe umfana nami laphana uScott wakadlamuka sabonga kakhulu bafethu by supporting the content sharing liking subscribing commenting ukuqinisekisa njalo ukuthi umsebenzi wethu siyawuthatha suthumele kuzo zonke indaba uthatha abawufaka ko WhatsApp bawufaka ephi lokho vele futhi esikufunayo nane engagement yethu ensure ukuthi we keep the conversations going we really and highly appreciate support yenu namhlanje ke usuku libalekile kakhulu ngehlelo nomunye abafethu la engimkhonze ngendlela esimangaliso engathi ngelanga ngiqala ukumbona ehaya ngathi hawu ubanike manje futhi balo sethule kanje kamnandi ngathi mina ke manje at that time mfethu uma usikhuluma ngepoetry kukhona lento kapoetry ukuthi makukhona itrend wonke umuntu ufuna ukwenza nje ngaye babe sashisa inkondlo kaMpungose lethi la ngisebenza labantwana bami ngangayixoxa kukhona ubhoda la uthi nayo yagcina icreate abanye oMpungose abaningi kukhona ondumiso maphumulo ethi ndlala ungazodlala la khona impahla engangithanda yandumiso ethena bathi umuntu uvuna kutshalile nami ngeke uthi ke ngivune kulesizwe ngitshalile ngizovuna ukhala emzalo zele ngizovuna ulile yabo at that time abantu ababehaya bonke babelapha eyafika le ndoda le manje stage ethi nayibulela irasta leli igama lakhe uAphiwe wakamzisi bathi kulikhuni kuyitshe la kwafelubani bathi la kwelimagada ahlabayo kushawe edonsayo ingqanga ikhonkothe ehambayo ngifunga umama ongizalayo la ikhothe ikhothayo zinyawo zami ngibelethe naku ukufa kusihlangabeza zibekiwe nezinkemba kuyo lendlela abanye babizwa okhambini abanye babizwa emathuneni abafowethu balele emalibeni empini bebelwela ukubeka isinkwa etafuleni kodwa umkhono wekati abawuthole ezintabeni ngalowo mkhono wekati kwafa inhlonipho kwafa ithemba amaphupho ashabalala kuleya nkunzi esemathuleni asisabhongi nasemswaneni siyofasa izilanda ngoba nosiko lwehlahla lomlahla nkosi sesalilahla thina nkosi kancane kancane ayakhothama amaciko
ayaphela namasiko. Kwabanye ukufa komzuzwana okushisa isilonda seminyaka. Abanye bafa kuqala kunenyama. Imbangela ukufela ngaphakathi nabo behlidliwa umzwangedwa ngoba kulikhuni kuyitshe la kwafelubala nakulezandla ezazike zagezana sekunzima nokuxhawulana kwazise sesiphile ezinkundleni zokuxhumana nasothandweni siyakhohlisana uma sihlangana. Izinhliziyo zifukamela amagqubu njalo uma sihlukana. Inkanuko ikhomba ngophakathi kulabo esibashaya ngaphakathi. Uthando kade lwafa. Isikhumbuzo ikwamhlaba la uyakufela nokwenza kahle ngoba kahle kahle la kwafelubala. Bathi kulikhuni kuyitshe la kwafelubala. Uyenyukela ubude bendlela bunezingozi nezitha ziyawabopha amanqine enyathi zithi thambo lenyoka hlabo omzondayo ngoba la ikwafelubala. Ngiyabonga ephemsisi. Thank you my friend. Hayi ngibonga. Abubhala kahle msisi. Ngiyabonga. Abubhala kahle msisi mfethu. Ave ubhala kahle msisi. Asibonga Abubhala kahle msisi. Uyazi uyabonakala ukuthi mawubhala nje une notebook uyahlala uyiyeke inkondlo ubuye uhamba phinde ubuye. Yilo muntu la. Isikhathi esiningi angikwazi ukubhala inkondlo ngiyiqede manje yabo. So isikhathi esiningi ngingathi ngiyabhala leyo nto efikayo ngaleso sikhathi ngiphinde ngiyishiye. Hlale ngihamba isikhathi mase kufika futhi mhlambe umuzwa noma inspiration ethile ngiphinde ngivakashele umbhalo ngiphinde ngibhale futhi. I can tell enze kanjalo. Uyazi nje mfethu into yakho nje is carefully woven thunga kamnandi mfethu uyayizwa ukuthi there some elements engiwezwayo enkondlo mangikulalela uthi lo muntu lento ayishona ayiphinde izovumelana mhlambe kuline wesithathu yabo ngokwesense yayo number 2 ngokuvumelana ke manje kwezinto ezisekugcineni ngithi nayibo lo mlisa lo bhala kahle mzisi. Hayi asibonga starting ulokhu ngifuna ukubuza la ukuthi mfethu wasemzimkhulu ngithi yes emzimkhulu kunikhuluma isiZulu. Indida ke indaba yasemzimkhulu kubantu abaningi kuyimanje nje ngiyangibona nasey'nkundleni zokuxhumana abantu yabo. Yes emzimkhulu kahle isemabhaceni. Amabhaca. Yes ngiyibhaca nje ngokuphelele lokho ngikusha nje ngingabazi. Yes uyeke ukuthi isibhaca asirecognize ngokwama languages ama official languages esinawo kodwa isibhaca naso sikhona siyisizwe maningi kamaciko asuka ngale asekhona ebalazweni nasazoba khona futhi nasazoba khona ngiyithanda nje nasazoba khona emzimkhulu masikhuluma ngobuciko buntswembu kakhulu ubuciko bugcwele lapha kuyanda. Obana ungenzele example ngabantu uthi wena balapha abazi abasemzimkhulu sebesebalazweni uJombo Jombo ulwandle yes umama Skandi yes ibliss how ibliss izizi ke futhi ibliss ngithanda ibliss izizi leliyana wake ilakithi yazi ukuthi khona umngane wami kaDlamini wakhona ngapha ezantsi eXhopo ngomhla ka7 nje siyakena sizoshaya sodendweni ngomhla ka7 kade sikhuluma nje izolo engitshela ukuthi awibliss uyazi uthela ngani noma engekasho ukuthi kuphi kuboda nje uyayazi area yes lingale emzimkhulu ibliss bathi yazi kulokho ngiyaxola ukuphazamisa ku social media ngibona nje mfethu ibliss athi liperforma eDUT yes bekula iDUT but I think ama respect so sengibona ama comment khona umuntu othi nje ayazwana amazulu avesapportana nje sa decide thina zamazulu uthi ibliss umuntu wethu siyamsupport khala kahle ibliss mfethu ku music langena sali welcome mfethu lishama gig ibliss and liyasenzela futhi lishama gig ibliss yabo liyasenzela nje Iganda ayisuka liyakhuphuka ibliss niphethe ke mzimkhulu ya baningi okwazi indlangisa yes renowned well respected poet yes internationally acclaimed yes omanqoba mnqithi ngempela uphuma emzimkhulu inqolo yes akhona namanye amaciko yes nabanye osaziwayo abasuka ngale komzimkhulu. Ngifisa sibuyele kuleyo ukuthi uzukala samuntu okhalayo manje wena yekela ukuthi isibhaca is recognized as one of the official languages. That is a cry. Ngingasho kanjalo starting even though ngi understand ukuthi
ngizothi ngokwe-law i-language ukuze recognize kufanele kube na certain number of people noma ngingaqinisekanga ukuthi ithini number yalabo bantu kufanele ibe khona kube ukuthi bakhuluma leyo language leyo engicabanga ukuthi mhlawumbe fanele sibheka angiboni ukuthi fanele uze kube inamba i-language you recognize should be spoken by a certain group of people who represent a certain place or context. yes The number does not matter. okay Ukuthi phela so sekufanele kulandeleke imigodi ethile ngokwe-legislation. yes However, I don't think ukuthi inamba ingaba nanokuthi kokunye fanele kusuke futhi ngathi fanele kusuke kubantu baleyo language nokuyithanda kwabo nokuthi bayigqugquzele bona isilanguage yabo fanele ikhule. eSouth Africa sine practical example umhlaba wonke akekho umuntu ofana nathi sine Africans. yes These people who came here babona okay sihleli lana sesaba la. How do we then ensure that you communicate bale language yabo bayithatha bayiformalize ngayo yonke indlela ngasicabanga iAfrica sihlula ama language amaningi apha iyahlula kwasola ngisho isiZulu sethu mase sibuka ngisho in terms of i-content labantu banama university abo. yes First language kusebenza ilanguage yabo khona yabo sebenze nje into eningi so ngizama ukuphendula point ukuthi I don't think ukuthi kuba yinamba kokunye kudila ne-advocacy yabantu abakhuluma lo language ukuthi do research nazo into efunakalayo siprove ngempela ukuthi nayo lento le culture nama artifacts nento eziningi njalo language eziyi-culture ezilento le. Ngiyafisa ukuthola ukuthi ungangenza lama example ukuthi isibhaca sihluke kanje kunesizulu. Okay mhlambe esizulwini umuntu uthi ngiyahamba yabo isibhaca Ngiyakhamba. yes ngiyedance yabo Ngiyezansi. yes itakumi iteku ayitulatuli Izakibi zekuwe. yes Ayizulazula. yes Okay. Ayimnandi. Ngathi iSwati. yes sinobuswati kakhulu but ke manje njengobusho ukuthi ngicabanga ukuthi lele kubantu bayo into ukuthi bayigcine benze sure ukuthi ilokhu iqhubeka njengamanje sekukancane uzwa abantu bekhuluma isibhaca esiyisona esiqondile isikhathi esiningi emzimkhulu manje kugcwele abantu abakhuluma isiZulu nabakhuluma isiXhosa so kuyamixana kugcine ngingasazwakali manje ukuthi eyiphi ekuyiyona yona manje yes akusaqondakala ukuthi eyiphi ekuyiyona yona ngoba manje abanye abantu bathola bethi samaZulu abanye bathi no thina samaXhosa kodwa futhi kuyaphileka ngalendlela ukuthi umuntu wasemzimkhulu starring akabi nankinga makuthiwa uvisit eEastern Cape akabi nankinga mayise KZN yabo okay kuyaphileka bacishe kufana nabantu baseMatatiyela. iMatatiyela nakhona ngiyacabanga ukuthi akhona amabhaca kuya ko Monfrey. Ngisho ukuthi nabo baya advantage ngoba ngiyazi ukuthi bakhona abantu baseMatatiyela who are fluent because of isizulu. Yes. Yabo kusho ukuthi naye maye ngawe uyangena. Konke engangayibona ku social media ngizoxolisa mhlawumbe futhi mangizobuza into ezoba sensitive. Konke engangayibona ku social media ensukwini abanye abalisa nje abawu2 abaclaim ukuthi baba sebukhosini bamabhaca abaveza ukuthi nani nesilo senu. Ikhona njani? Bukhona ubukhosi bamabhaca. And ngathi bakhala ngathi bathi bona bafuna ukurecognizeka bebe bodwa bebe nendawo yabo since namaZulu enesilo sabo baveza into kanjalo. Ngithi bukhona ubukhosi emabhaceni noma ke ngingeke ngazi ngale scenario mhlambe ongixoxela ngayo currently ukuthi kwenzakalani ngenxa yokuthi umuntu uba busy agcine enye content engayibonanga ku social media yes but kodwa sinawo amakhosi emabhaceni ngokuhlukana kweyigodi kanjalo njalo. But there's no one superior njengesilo. Yangithi nathi singaphansi kwe KZN so inkosi yethu nathi si reporter. Those guys sounded like they were saying bafuna ukuyiphumela nje nabo into yabo bebe neKZN yabo represent amabhaca. Kungenzeka ukuthi mhlambe lukhona uhlelo lukanjalo. Influence yeSwati vela kwilanguage yeni. Noma ngingeke ngi-understand mhlambe ngathi ukutravela kwabantu. Yes from cause kufana nathi ezamazezi
siqhamuka eSwatini originally yes but ngokutravela hey nakudla nazi nawufika udala indlela enjanganga yabo ngokomlando kodwa siqhamuka eSwatini yabo so ngokutravela ke satravela kwaze kwakuthi ke sigcina sifika kuleya ndawo yamabhaca nawo amabhaca bekwabantu abatravelile mawuzwa ngokomlando mina ngowami umlando engikwaziyo ziningi kuningi ukuphikisana kwabantu but ngokowami umlando abantu ebebeqhamuka from KZN yes ngaleza ikhathi zezimpi zo Shaka Zulu yes so kuthenga leza ikhathi labantu bebengazwani nendaba zezimpi yabo kodwa phela kusho ukuthi amabhaca amakhwana yes so ba travela base befika kuleya ndawo yokumzi mkhulu base bazinza khona mawusuthi uyalandelela negama lokubhaca yes kucasha kahle kahle yes babhace soba ngophela ngicathi mawubhaca kukabili uthi uyayibhacela noma uyabhaciswa usho futhi ngibuza ngokuthi khathi besuka labasuka khona bafika nje umhlaba open bafika emhlabeni womuntu uthizeni ngenza lo example uthi should call umuntu wababhacisa inkosi yamabhaca ngolwazi lwami uMathikala yes ekuyena umuntu that is the person they mentioned yes uMathikane ekuyena nkosi esuperior yamabhaca yes enye ngathi uyena umuntu obehola isizwe samabhaca ngalesa sikhathi ngalendlela ukuthi ukhona umlando othi amaZulu ake azama ukuthi a-attack itribe yamaTsikane but wabenzela izimanga impi ayizange saba khona yachaza le nto zokukhulwa kahle ngokolwamlando mangizwa kwamane kwaba nenkungu yes ngalesikhathi amabutho akaZulu seqhamuka yes kwamane kwaba nenkungu abona na ukuthi ingeke sizoba nenkinga ke la ngoba siqhamuke bekuclear kodwa manje mase sisondela sisabona phambili yabo kwamane kwakuthi hayi impi ngcono ihonke yes impethe history ninkodwa ke kuma conversation kanje ngoba phela into zeculture into esensitive uma kukhona mfethu siyafisa ukuthi abantu ba comment on information ngalento le sibone la kuma comment makhona information nayo shothi hayi mawukhona ukuthi uyazi ukuthi amabhaca afika kanjani lapha negama lokubhaca babhaciswa noma bayibhacela bathola umhlaba kabani yabo yonke lento le ama conversation kanje amnandi because we get to learn from these things umbuzo engifisa ukubuza ke mzizo ukuthi wena khathi esikoleni ufunda isiZulu noma isibhaca esikoleni iphepha lakho libhala nje lesiZulu la ka matric wabhalela ngibhala isiZulu ikhodi siyafunda nesibhaca esikoleni okay ngifunda mina primary level ngifunde eMzimkhulu until ugrade 7 mangicabanga yes ngifunda eMzimkhulu bengikade ngifunda isiXhosa ngokuthi umzimkhulu ngaphambilini ubukade uunder Eastern Cape yes kwahamba kwashintsha wasubuyiselwa kwaZulu Natal but mina ngithe mase ngisuka ngiya eHigh School from grade 8 ngayofunda eXhobo yes eLittle Flower High School la ngifika khona kwaphoqa ukuthi ngishintshe ke manje ngifunda isiZulu because khona isiXhosa besingafunda yes ngase ngifunda ke manje isiZulu so bilingual you can speak Xhosa fluently ndingathetha hey funny that influence your writing kuyangisiza kakhulu yangalendlela ukuthi kwakunzima ngisaswitcha to isiZulu yabo yes but language ngingathi ngiumuntu oyithandayo kakhulu yes because nasesikoleni ezifundweni bengenza kahle ngisafunda isiXhosa but noma sengifika ngala futhi esiZulwini ngakwazi ukuthi ngiadapt kwakunzima kodwa starting mfowethu angifuni ukuqamba manga kwakunzima ufuna ushaya isiZulu kwakunzima ngoba manje isiXhoseni sengasikhohlwa ke manje kodwa isiXhosa esathi sifunda ngalesa sikhathi ubusona yabo but kunama terms owawuthi mawuwabiza ngokwesiXhosa mase ufika ngalesizulwini aseshintshile yes sekushintsile manje kuba naliya confusion but ngoba ngiumuntu oyithandayo language ngajela ukuthi hayi no ngizosibamba yabo ngasibamba ngithe ngifika ku grade 11 hayi bese ngifika wasiphatha ngoba isiZulu na matric ngashoda ngiphuza lodwa ukuthi ngithola uA hey wakho kodwa ke la amanye amathembe ngimane ngishaya ngoA ngalendlela ukuthi esikoleni
engangifunda nabathi base bengibiza ngoThebo Zulu. Babani? Thebo Zulu. Kukhona le ncwadi ye-maths ne-physics abayibiza nge-Thebo Maths. Oh, wathi uThebo Zulu. Yes, bagcina bengibiza ngoThebo Zulu ngokuthi isiZulu ngangikwazi yabo nje ngangigcina ngishayile. And abanye babo babegcina bengibuza ukuthi wena kwenzeka kanjani ukuthi uqhamuka emizimkhulu kodwa manje uyasihlula ngesizulu. Yabo yayiba khona imibuzo kanjalo. Ikhona example ongenzele yona kwipoem yakho uthi wena mhlawumbe khona uline la ngisikhona ngifaka khona isiXhosa bese ngenza ngathi ngisho ngesiZulu something. Ikhona enye inkondlo ekhona eThabasekhini. Let me please nje uthi boom ufuna ukuzwa lento lesisakhuluma ngayo. Okay, noma isiXhosa ngingasebenzisi kakhulu. Ngisho ukuthi igama elilodwa. Yes, ithi kanti wena usukhohliwe yini ukuthi laba abasekhini. Athi laba imbokodo uqobolwayo. Bangufakazi wokuthi indlovu kayisindwa umboko wayo. Banamandla bakwazi ukuthatha indoda endala bayiphathise kweqanda. Ngaphambi kokulibeletha emhlane usana ziyaphela izinyanga belithwele ngesibeletho. Bezigqaja bethi noma ungafelwa akulahlwa mbeleko. Baphila endlini yomkhuleko noma babengasekho ngamandla kaSomandla bayalimisa ikhaya. Nasekhaya umama ophemba umlilo wothando sithola imfudumalo. Bayikho konke okuhle okwembala yothingo lwenkosazana mahle kakhulu uma ehlangene lamakhosazana. Zaze zazinhle izimbali zezwe nezimbali aziliboni elidlalayo kulaba abasalayo. Kanti wena usukhohliwe yini ukuthi laba abasekhini iyaqhubeka. Awubhala kahle msisi mnganama mfethu. Yabona nje igxoke ekhanda. Ngathi lento oyibhalile kuthungile kuthe kanje. Lento le uyacabanga ukupublisha incwadi? Ukupublisha incwadi noma ngingakaze kube into engike ngicabange sengiyenzile noma ngiyenza. But ngiyafisa ukuthi engathi kungaba khona into eyilegacy ngiyishiya. You have that skill my friend. Impala yakho ndoda nje ngisho ngiyifunda lento I can feel and hear you ngiyifunda nje lento kanje. Hayi ngiyekumotivate. Ngiyekumotivate manje. Bafethu ngithini? Abhala incwadi mzisi. Yeah, no, kungasebenzeka ngiyacabanga ukuthi kungasebenzeka entweni kanjalo because kwisekli umuntu akuyona bakhona abantu ababhala incwadi abaziyo so ngiyacabanga ukuthi umuntu sekungabalula manje ukuthola usizo from labantu basho sebababhali abapublishe abanye futhi bapublishe phambi kwethu yabo yisi so kuyabonakala ukuthi into engenzeka eyenzakalayo futhi. Ukhulele emakhaya? Ngikhulele emakhaya ngokuqhubeka kwemfundo. Ngamuva from emakhaya ngaya edolobheni. Yes, then from edolobheni to eThekwini. Kodwa nje emakhaya nje background yami isemakhaya. Wenze yonke into enziwa yinsizwa nje. Ngenze konke. Ngikhulile ngasithi ukuqubha ke thina sibhukude. Ngaqubha ngethiya ngazingela inukwethiya. Wethiya inyoni. Uwazingela. Nokwezingela. Yini ukwethiya? Uthatha unoxhaka. Yes, uthela se. Ufike lapha umgogo. Yes. Ulindele inyoni lapha. Eyayimnandi lo mpahla leyo. Bengenzima ke lapho. Yenza umuntu wami kanjani malume usabelo malume umbhana. Mhlawumbe uthi osha mhlawumbe nje mfethu inyoni ezizala ko 11 12. Bangichotisa mfethu badla inyama bangidlisa amakhanda mina. Lapho kanjalo. Khona ke umfana wasekhaya yenzani. Kade ngoDisemba nje odlule ngicela xoxela amashida ahlela ngoChristmas uthe yona ke lana nengidlisa amakhanda nonke usabela. Uthi abheke ngakusinza. Buka ngakusinza mfana wami. Suzwa lokho zini? Unobuchopho omhlile. Ya nje mfethu abona ke into ekanjalo. Sometimes senze izinto ethetha unaka ukuthi kwenzakalani kanti kuneyimfundiso ezithile inelonga. Ya ngalendlela ukuthi eminye yemibhalo mfethu ngithi mangibhala kwesinye isikhathi makubuya imicabango yezinto esasizenza so ziya influencer ezinye zalezo zinto esasizenza back then nanokushintsha kwempilo esesiyiphila manje so ngisho ngithi mina siyile generation esenhlanhleni ukuthi ikwazi ukuexperience
i-life without i-technology ne-life with technology yabo siyile generation esenhlanhleni ngoba i-generation yamanje mangingathiwa zibuyela kandalasha ngeke besurvive laba kungaba nzima laba ngeke besurvive so ngeke ngithi mina siyile generation enenhlanhla ukuthi sazi go2 sazi go2 yabo so siyakwazi ukuthi sibalansise. Usakhuluma nge-technology kule nkondlo oqale ngayo khona into eyishilo ngayo i-technology nokuthi masihlangana ngisho sithinta asisahlangane sikwazi ukuxhawulana ngoba sesidepende kakhulu through yes ithi nakulezandla ezazi kezagezana sekunzima nokuxhawulana kwazi sesiphila ezinkundleni zokuxhumana. Futhi uveza ukuthi i-technology nobuntu nje ibulele in a way. I-technology yabulala ubuntu kakhulu ngalendlela ukuthi the more yona isivezela engathi isilethela okuhle yes kodwa manje kukhona okukhulu okuyiveli futhi okusilahlekelayo thina as abantu abaphila ngobuntu yabo ngoba manje ngaphambilini siyazi ukuthi ukuze sixhumane mhlambe besibhalelana noma incwadi okay noma bekuthatha isikhathi eside ukuthi incwadi ifike yabo kodwa noma singabhalanga incwadi masihlangana ngiyazi ukuthi hayi siyaxhawulana yabo nje manje asisekho isidingo sokuthi kuze kube ukuthi siyahlangana sixhumana la khona nje izandla exhawulanayo lapha yabo sixhawulana khona lapha yabo kodwa in actual sense asihlangane yabo iyabuqeda ubuntu iphinde futhi ibulale nezinto eziningi ezigcina zilidele ekutheneni sithelelwe izifo yabo cause manje lento ye-technology yenza sigcine seqa izigaba eziningi empilweni yabo i-fast tracker izinto thola ukuthi kunento engabe uyayenza like imoto nje mokusuka kwakho la uye eMasgrave engabe uyahamba unyuka leya distance engabe uya exercise yabo but manje uzongena emotweni shwi in 5 minutes usufikile yabo awusayitholanga leya exercise at the same time uyaboya uyafika endlini ungena kwisite uyadownload ukudla kwakho lapha yana uba ethi uyakulethela yabo nalokudla is it healthy yini yabo fast food kusheshisiwe lapha so yabo ukuthi yonke into iyashesha mina ngeke ngithi i-technology yes bekufanele ihambe bekhona kodwa hayi ngale rate ngale rate ehamba ngayo yabo. Uyabona ke Mzizi mawusakhuluma ukuthi wena kunezifo ze-technology ngiyacabanga ama-technology transmitted diseases uzwakale ngathi uyathetha-ke kodwa ngokuthi sekufika uba ithi ukudla asa-exercise ngiyabona siyakudina lento yena le mpilo ayiphilayo starting mfowethu ngiba seqinisweni impilo yakho kumele ishintshe lokho ngeke sikubalekele futhi vele izoshintsha ngeke sikubalekele lapho kodwa njengoba ngisho ukuthi ngikhala ngespeed ehamba ngaso i-technology ukuthi ngeke siyalala namhlanje okunye siyavuka kusasa okunye yabo sekukhona okunye ngalendlela ukuthi ngihlele ngitshela abafowethu ukuthi kwayithina manje besiyitshela ukuthi i-technology siyibambile kodwa siyasala khona izinto ukuthi uyazenza efonini zikudide yabo uyibuza ukuthi kanjani kodwa oma wethu ibone bekade benzelwa yithini izinto emafonini uyicofa ifoni ngisho ungayazi kodwa ubukwazi ukuthi udlale ngayo nje wenza izinto but manje khona izinto ongazazi kunzima ukuthi uzenze. Umkhumbuzo Scott ihlezi sicabana sibanga ukuthi mase uthi nakangenzela isifoni ethi hey nawo sokugogela ilezi into ngisho khona yabo ngeke uziwazi konke yabo ngeke uziwazi konke but noma kumele vele sibe nalo ulwazi lwa i-technology but ngikhala mina ngespeed nanokuthi igcina isenza silahlekelwa ubuntu kune value enkulu esilahlekelayo entweni esizenzayo igcina ilahla amathuba emisebenzi yabo kunemisebenzi ekumele ngabe yenziwa abafowethu nodadewethu ephelayo ivele imisebenzi ayikho kumanje so iyo le technology iyona le technology mfethu lolu hambo lwakho umuvu uyakulezi indawo ikufika nini inkondlo ingifica ngiseThekwini. How ususeThekwini? SengiseThekwini mangikhuluma iqiniso. Bengizifunda esikoleni siyihluza
benginswempu futhi yes but yes benginswempu hayi kuhlezweni inkondlo because bengikwazi nokuthi ngigcine ngisiza nabanye yes yabo so kodwa umuntu behooked kakhulu kulento yo hip hop isikhathi phambilini ngiyakhumbula njengoba uyiwachaza ukuthi khona ama trends akafiki uthola ukuthi manje sonke mhlambe la around eghetto sesenza lento eyenzakala yabo yes so kwaba into kanjalo kwenziwa ama hip hop shows ku record uyazi ukuthi sekukaningi impela mfethu ngithola abantu ukuthi most people started with hip hop yes nami ngaba influenced hip hop uqala yeah i hip hop yaba ne influence kakhulu ngicabanga ukuthi na besides kulama small circles esikuwona indawo esikuzona yabo ngicabanga ukuthi i hip hop at large ngali yaminyaka before 2010 yes uyakhumbula i hip hop yavele yathi nje boom yabo influence yo Sean G o Abdusi o Akalicious yabo there are many other rappers ababentswempu o DC Crew yabo nje yes so LUS yes so those are my rappers ayikade ngaleso sikhathi ene influence kakhulu esasiwalalela I remember uSean G nje is one of the rappers engathi ngaqala ngayo to understand hip hop yabo waba ne influence ngayithanda ekungijabulisela ukubona ebuya mfethu release akabuhle ngijabulisa ikhona ingoma yakhe ngiyengayibona la einkundleni zokuxhumana ethi mama ikhona ke thi noma ngabe izinto zodaba yes so shout out to Sean G mfowethu is one of ama all brothers mfowethu engasho ngithi baba ne influence ekuthande nje ukudlala ngamagama yabo yes and then kumuntu wakhula wazi namanye ama rappers akhona under hip hop yabo and then ngokuhamba ke kwesikhathi umuntu from Mzimkhulu to eThekwini mangifika eThekwini I remember ngangizo upgrade yes ngilungisa lapha kuMatriculation ngoba kwako mayibamba nje kakhulu esiZulwini noma umuntu wayiphasile lapha kuMatriculation kodwa kukhona la kwangahamba ngakhona kahle khona yabo so umuntu wazama ukuthi ayolungisa ke ifunda yabo mangifika eThekwini ngiyo upgrade lapha eMatric Excellence kwaba uMacengwane yes may soul rest in peace ubheka wesiphatha platform lapho mfethu wasiphatha kakhulu mfethu Macengwane okukhulu futhi okuhla senzela kona ngikhuluma nje mina i-graduation gown yami nganginikwe uyena mfethu hey lo muntu benenhliziyo enhle phayo yabo so uBK ukuba exposed kwami kule yandawo ikona engathi kwagcina kungithatha kungidrive through izinkondlo yabo yes because ngithe mangifika lapha no case abafundi nje yabo and at that time mina mangifika I didn't even know ukuthi uBK lesikole engikusona siranwa umuntu osebenza ekhosini yabo sikuthola lokho ngendlela yabo so ubona kuletha ama celeb la yes makwamalonje makwenziwa maku yes niyasibona siyafika yabo so noma ke seshaya ama introduction uyabona okay usho ukuthi umuntu useyintweni yeah lapho student student yabo and then ngizokukhumbula kahle the biggest day la ngithi khona ngathi okay naku phela naba abantu engimele ngizama ukuncika kubona towards ukuphela konyaka sikushawa i-closing function yayishawa lapha eMetsaltan Ken Growers yes ayisempela ndaba phela Ken Growers I remember Mavundla esho ukuthi abantu abafisa ukuthi mhlambe babe yiphathi kuma performances yabo ithi nama ngeke ngizame ngalokho enginakho which was hip hop ngaleso sikhathi yes angeke ngizame ngicela ukuthi nami ngicela ukuthola ithuba yabo okay qhubeke ke function kube ukuthi hayi ngizongena maqhubeka i-event qhamuka inkosazana iyona yaphela yangithatha starring ngathi hayi nayi ke lento yes poet yes can I guess okay ngiyaqala Nosipho ngubani yes ayiyo yes humble poet yes yeah usakwizwi lomzansi angeke ukwezwi lomzansi even though manje asaxhumani kakhulu naye kodwa yena ino ukuthi ukwezwi lomzansi Nosipho konke engitshelithe uzosho Nosipho and futhi ngalesa sikhathi uyena umuntu engibona umoto wesifazana hayi
yena uthi sasigudla naye phela vele wayenza lento. Okay, before knowing yena base bekhona Osbo the Poet. Ekwabanye abantu ababane influence ekuthandeni inkondlo, Osbo the Poet, Siyabonga Mpongose, Omxolisi Mtshali. May his soul rest in peace. So ukubona kwami uHumble Poet eyenza live leyani. Eyayibhala kahle. Noma ngingasayikhumbula ipiece awayibhalile kodwa mfethu yabona umuntu akwenze uthi nayi lento yabo akwenzele akubekele izithombe magama uzakhele wena ngokomqondo ukuthi hayi man lo muntu lento lena iyaphila yabo. So from there ngathi hayi ngizothatha lo mkhakha. Yes, so I remember khona usister before ngibone uNosipho ekwakuthiwa uBongeka, ngicabanga ukuthi kwakuBongeka Hade. Angimazi asazani sagcina nezinkundleni zokuxhumana. Naye ngicabanga ukuthi wayebhala ngaleso sikhathi. Sibonane ngoFacebook ngimchazela ukuthi ngiyafisa ukuba usonkondlo nami yabo ngibhale. Before lapho ngibone uNosipho. Yes, athi no hayi ungabhala kubhaleke futhi yabo because ngase ngiyithanda inkondlo after knowing Osbo the Poet, Omxolisi Mtshali, Oxolive Vilakazi. Yes, so umuntu waqala ke wabhala ngimthumelele ukuthi nayi izinto esengikubhalile athi hayi yona yabo. So the time ngihlangana ngibona uNosipho sengibona ke manje wayese kuba na more inspiration ukuthi okay mase uyenza ke manje lento so ngigcina ngokuthi uyibhale so uyenza on stage uyenza kanje yabo. Yes, so ngicabanga ukuthi mhlambe nale humbleness oyishoyo mhlambe inspiration engayidraw from yena. Yes, yeah. And then waba exposed with DOT Poetry lapho ke. Yeah, then ke umuntu aba exposed to DOT Poetry Society yabo. Uba exposed kwami ku DOT Poetry Society beku 2013 if I'm not mistaken. No, 2013-14 somewhere lapho. Kwenzakalani kukhona umfowethu ewakuthiwa Africa. Naye akasekho. Yes. Kwawasenanda lo mfowethu. So Africa ejwayele usitshela ukuthi sishaya first year lapho. Sengiyafunda ke manje sengiyi-student sase-DOT ngokuphelele. Yes, ekuqaleni bengingakabi student ngokuphelele. Yes, sa-upgrade. Kwalunga ngangena ke manje e-DOT ngokuphelele ngayi-student. So Africa manje sitshela ngama poetry sessions nama drama shows la wenzeke e-theater lapha. Yes, but akaza shethi zonke lezi zinto zenzeka nini kanjani and ngiyafisa kuwe jethi wazwa phela unyaka ngaze hawo yabo. Okay, kuzothi second year ngizobona ipost la eNdungeni hawo kuzoba ne poetry opening show ye poetry. Okay, nazi nami thathi nami ngicontact umuntu but ngibona la kune session kanje opening show luckily inamba kwawe ya Starry ngempela. Yes. So on WhatsApp I think kwawo WhatsApp ngalesa sikhathi. Yeah, I think kwawo WhatsApp. Yes. Saxhumana wangwelcome futhi kamnandi ukuthi hayi no ngafika mfowethu ivenue kanje iseSteve ngafika. Ngisazobuka la. Kwakuboshelwe ke lapha. La ngafika ngabona khona ukuthi mina lokho bese ngiyitshela ukuthi ngiyakwazi. Hayi. Ufika ithi ziboshelwe lapha. Hayi kanzima. Futhi ngoba ngiwumuntu onamahloni yabo angazi ukuthi isibindi ngasithola kanjani ukuthi ngicine ngidecide ukuthi nami ngiyangena. Yes. Same day wangena. Angicabanga ukuthi ngangena same day. Kodwa kona ngakwazi ukuthi ngisithole isibindi sokuthi ngicine ngingenile. Interesting. Then from there kwawukuthi kumuntu ugcina ejoina even executive ye DOT Poetry Societies. Then from there ke kwabe ukuthi ke ngiyaqhubekeka njalo. Imapha ama experience owathola ngokuleader isociety. Ama experience ongathi wawathola. Experience engayithola ngokuleader isociety iningi inkulu ngendlela emangalisayo. Ngalendlela ukuthi when it comes to planning. Ukuplan ukuthi okay manje sifuna ukwenza mhlambe i-event. Yes. Ukuplan ukwenza i-event
ngikufunde from ukuba iphathi ye-DUT Poetry Society ku-executive ukuthi okay masizoplan event izini esiyidingayo obani esibadingayo ivenue kanjani esiyidingayo izinkondlo zona zidinga what level yomcimbi masiwenza yabo kumele sizibeke iphi level shuthi lapho usekubhekwa nanohlobo laba-artist abizwayo yes ukuthi ale relevant ini kule team le yes cause emafethu yabona umlando lo WhatsApp starring yahlala sayikhumbula ke lento cause ukuplan event ayiyonto encane ayiyonto encane and ngiyaye ngithi mina mawuplan event wena oyenza ukuthi ayibe enkulu yes from planning yakho if uhluleke ukuyiplan event ingenzeka yes ibe successful kodwa mawuhlulekile ukuyiplan event sizobona ukuthi ayingeke labe ngingaplaniwe kahle yabo i-event ayidetermine ukuthi bangakanani abantu abafikile bagcwala yabo but i-planning yayo i-setup uhlobo lwama-artist abeziwe yabo the theme bikade ithini theme ikwazile yini ukuthi followeke theme yabo yes zonke lezo zinto ngikwazile ukuthi ngizifunde also ngafunda ukuthi unokha kanjani eminyangweni yabona ke la cause kwenziwe yini starring I remember ubukade starring eUChephesini and ubesinika amajuti yabo ekusinikeni kwakhe amajuti kumele uqinisekise ukuthi uyakwenza lokwathi ekwenza yabo ukuze isession izoba khona so ukubhukwa kwama venue ngakwenza kwa responsibility ukuthi okay ngize wabhuka ama venue Super Black sizosizana if uya attenda ngizokwazi ukuthi ngingenza okunye nawe if nami if ngiya attenda uzokwazi ukuthi enze okunye nabanye abafowethu esasini lonke inemcikile nje wavela ubhuku kwenziwa ngekhathi ezithile ufanele ube show ugcwalisa izinto ezithile kwesinye isikhathi uthi uyafika la kubhukwa khona bakutshela okunye ivena ayikho so uthi uyofuna kwakhona letter esasiyithola confirmation letter yes so mawufika lapha kuthiwa i-confirmation letter ayikho ayibhukiwe leyo nto yena nithi niyibhukile yabo sekumele uqale phansi manje uye kwelinye ioffice hande plan phela yabo uye kwelinye ioffice ozofika utshelwe okunye babhizi nakhona kule office yabo so yonke leyo mdando leyo ingenze ngafunda ukuthi okay mawufika kule minyango ehlukene this is how you present ukuthi ngila ngizofunani why lento ngiyidinga yabo ngiyidingilani ukwazi ukubabekela the clear picture ukuthi la sisey'inkondlweni and futhi kumele ubenze laba bantu bayi understand lento ukuthi ine value asikhulumi ngento encane masikhuluma ngenkondlo yabo yes so iyona ndlela leyo ekwazi ukuthi ngisize namanje entweni engizenzayo ezinye zazo ukuthi abantu bayabuza ukuthi wena wenza kanjani yabo kanti ulwazi engilincele ngalesa sikhathi ukuthi this is how you do izinto yes abantu bahlezi be interested ke mzezi ngobuwena nomuntu oyena nohlobo lempilo ephilayo wonke umuntu uyabona ngihleli nerasta la akekho umuntu ongabona ngihleli nerasta futhi hayi lelokudlala nje lokuthi kuthiwa amarasta nje aphi leli rasta elangempela yabo leli ngisho ukudla kudlayo aphi wirasta nje mfethu uyayitshala mfethu why decide nini kwenzalani bete you decide ukuthi hayi mina ngilandela lolu hlobo lempilo le okay uburasta ngizothi ngithande noma ngizothi ngibe ngenze ingxenye yabo ngingakabi irasta ngithi ngiya decide ukuthi okay manje ngiyirasta yabo uburasta ngathi into ongayi-invite iyayifikela yabo asibiza sayi yes iyayifikela yona ukuthi mesifikile la ifikile ukuthi wena manje impilo kumele uyiphile naye kahle kahle irasta is the way of life yabo indlela yokuphila nje isimple kanjalo ayikho enye into yabo so manje kufika kumina ilight zikhona izinto ezama signs ebesezenzeka yabo but ukuthi mina ngingarealize ukuthi okay
lokho esekwenzeka manje uburasta lokho sekungilidele endleleni yoburasta until ngizohlangana nobani ne-elder urasta uJuda yabo ne-elder. yes Oh. yes so I-rank indlela om-addressa ngayo. yes umuntu osekhulile Oh, yeah. yes so urasta uJuda masihlangana naye angibuze ngerasta ngimchazela ukuthi hayi no mina kahle kahle ngiphila kanje kodwa futhi le ndlela yokuphila ngiyayithanda but angazi lutho yabo wayesengitshela ukuthi hayi no irasta kahle kahle impilo ekanje wangithatha wangibeka ama teachings ngokuhlukana kwawo yabo ukuthi ukudla kukanje ukuthi awukwenzi Okanjani ukudla? ukudla esikudlayo ama veg yabo kakhulu ukudla kahle kahle nje the normal food just that awukufaki lokhu okungcolisa umphefumulo Okunjani lokho? inyama khona lokwathi umveli inqangi ningakudla nina ningodla izithelo yes ekuyikona kudla So kufanele lento isho you-quote from iBhayibheli. yes Iliphi iverse noma incwadi neverse? ku-Genesis yes ekudaleni noma ngeke ngikuquote incwadi exactly kodwa ilapha ku-Genesis So ukuthi your reasoning stems from lelo verse lelo. Noma indlela yokwenza nisusela kulelo verse. Uthi nina isukele ekutheneni uJah usinikeze imithetho nemiyalelo ukuthi lokhu nikwenze lokhu ningakwenzi yabo uJah uNkulunkulu. yes Oh, yabo yes. uthi mayesinika imithetho uthi kunemithetho asinikeza yona ukuthi le niyilandele le ningayilandeli njengakho lokho kushoyo ukuthi nina kunezithelo enginibekele zona anodla kona lokhu kwezithelo okutshalwayo yes lokhu ningakudli okuphilayo yes okuyinyama Awuyidli nje nyama. angiyithini Nomngane wami kuthiwa uGaba uyamazi uGaba. uGaba yes Hayi lo ukuthi. ngiyamazi sike sibe naye kuma gatherings Hayi lo ukuthi. so from lapho ngase ngidecide ukuthi okay kusho ukuthi kunezinto ekuzomela ngiziyeke kunendlela ekumele ngiziyeke futhi ukuyihamba njengakho ke ukushintsha idiet ukuthi kunezinto eseziningi izinto ezingadliwa la kwastani ngalendlela ukuthi erasteni kunzima kukholula kunzima kodwa kumele ube strong yabo ziningi izinto ekumele uyiyeke but ke akekho umuntu odictate umunye ukuthi phila kanje akekho okugadayo wena oyigadayo noJah wakho yabo ngoba uyena okubonayo. Asibuyele kulento kaJah mawuthi Jah mangithi mina uJah uNkulunkulu wathi ngifuna ukubuza ukuthi mawuthi Jah are you referring to the same God lo engathi mina ngirefer kuyena mangikhuluma nje ngoNkulunkulu ukuthi wena umaddressa ngoJah njengoba mina ekhaya nje ngikhule esikhule ngaphansi kwenkolo yamaLuthela yebo noma ngiyacela ukuqedela noma mawuthi Jah uzokwenza ngoye context mhlambe yakashembe ukuthi there was once a person yabo or are you referring to Jah as the omnipotent being, the creator? yes ukuthi wena umaddressa ngoJah ukuthi but there is a creator who is the higher power okay, yes kumele si submit I again understand. yes so i-context kaJah ikanjalo but there is uHaile Selassie high or i-descendant kaKing Solomon yes or i-messenger to the higher being. Emarasteni ikhona into njengebhuku noma incwadi eneyimfundiso ama-teachings akho njengoba ama-Muslim eneQuran. Zikhona izincwadi ezihlukahlukene ezikhuluma ngerasi noma kungasoncwadi mhlawumbe engizoyifanisa neBhayibheli ukuthi na iBhayibheli esilibiza ngokuthi but zikhona izincwadi ezifundisa ngayo ezineyimfundiso ngerasi. Umuntu uyaconvinceka noma kwenzeka kuwona wonke umuntu oyirasta kwenzeka nje ngathi context inifile ke noma abanye bakhona abanye njengo mfethu njengo ubani konje khona lamasonto labamba benoka abashaya udotho bethi guqukani welana yabo labajita la Afrika uthotha waphesheya bezokuncenga yeah
emarasteni kuyenza kanjani ukuthi ungiconvince ukuthi ngishintshe mina ubuyamona isihluthu sami ngathi siyela ngakho. Ngingathi mina ngalunga lapha. Kule journey yoburasta akekho umuntu o convince umuntu because njengoba sengiyangabeka ukuthi kunzima. There are a lot of izinto ekumele uziyekile uzisacrifice yabo but engeve kuyizinto ezimbi izinto ezinhle nezigudi for wena for your life for your health yabo for your well being yabo yes izinhle but ukuthi kumele kube ne light efikayo kuwena ukuthi ukwazi ukubona ukuthi okay le ndlela manje engifikelayo izohlenga mina yes so zayibeka kanjani angikwazi ukuthi ngisuke ngizothi starring ngicela uzoba irasta mfethu yabo siyakudinga lana uja uyabona ukuthi wena abayisosha no sengirong ngoba manje mangizokwenza kanjalo kuzohamba khambe ustarring imhlule ezinye zezinto yabo mase zimhlule ezinye zezinto awusawazi ukuthi umquestion ustarring ukuthi manje starring wena wenza kanje namanje yabo abese athi hayi vele ngangayikhethelanga ngafakwa uwe yabo kanti kufanele akufike kuwena akufike kuwena ukuthi hayi mina ngizolandela naye yami inkosi yabo yes ikhona ni significance yalembala le nisebenzayo umthathu noma black red yellow green lembala abi represent something noma nje lembala enayikhethela lembala iyakhuluma kakhulu symbolize something yakhuluma kakhulu ngalendlela ukuthi muthi yabuka ama flag amaningi ala eAfrica analembala yes mhlambe ngase ngaba khona amazwe ambalwa angana yes kodwa amaningi analembala so lembala iyakhuluma kakhulu so ublack urepresenta nje ibala lethu ekuyibala loMntonsundu yes shudi nje thina singeni Sinto eyodwa kodwa so yeah upresenta lokho sizoba no red or representa igazi yes elachitheka ngesikhathi sobandlululo yes nangesikhathi seslavery yes because kade basiqala yes so urepresenta osibanibani yes ogama libizo ondlebe lapho so kade basiqala so sizoba no gold opresenta ama minerals esinawo yes esinawo eAfrica nje kakhulukazi bese kuzoba no green opresenta ke imvelo yethu ekuyi vegetation ingaze isafleke la South Africa ekuyitshalo konke esinako yabo lokho iyangichaza ke lento le uthi uma ubuka ngempela incazelo ithi ayifana nelokho njani manje is it compulsory kuphoqelekile njalo na kufanele njalo uhlezi uzofala imbala ezokuveza ukuthi akuphoqelekile kodwa futhi i-rainbow mina kuya ngothando lwakho ukuthi wena uthanda ukuthi ubukeke kanjani i-dread lona kuphoqelekile kufanele ube ne-dread i-dread nalo ngingathi akuphoqi ukuthi uzobe eRasteni akukho engathi siyakuphoqa ukuthi lokhu kumele ukwenze ngempoqo kodwa ngokwazi ukubaluleka kwezinwele zakho yes then uzokwazi ukuthi okay angibe nalo i-dread ngiyeza nami kodwa uyabona ngiyakubona ukuthi uyazayo so inwele zibaluleke kakhulu because nazo zidlala a big part in our spiritual connection with the higher beings yabo yes so through ukwazi lokho kwenza ukuthi singagundi bese ngicela ukubuza ukuthi ke controversial engifuna ukuyibuza la ni associated kakhulu nenwele lezi eziphothekele sithi thina i-dread yes yabo negama elithi i-rasta ma i-rasta expect ukuthi nje thina fanele kulenge imiyengo lapho kuyayihleka sikhona o-rasta asebaguna sebengenayo lento le yabo uma sikhuluma ngobrasta are we talking about structure sokuma kwenele noma ubrasta inkolo ukuthi sebe associated nenwele
Ngoba manje vele kuthiwa uyirasta bababonini wena uzumbuzo wami. Kunomehluko we-starring. Kunomuntu one-dread, lo muntu omshoyo oney'nwele ey'phothiwe, bese kube ne-rasta ekuwumuntu olandela imiyalelo kaJah nophila impilo kaRasta ngokwemiyalelo kaJah. So kuyenzeka ukuthi umuntu nje une-dread kodwa kuthiwa urasta. Kuyenzeka umuntu abe ne-dread ngokwenzeka kwezinto vele umuntu one-dread nje kuthiwa urasta, yabo, noma ngabe kephi kuthiwa urasta, even esegundile futhi liyaqhubeka bambize ngorasta. And you should be rasta because you have the dread and you are following, the yes, practices of, yes. Oh, now it makes sense. And ekuhambeni kwakho mfowethu, abantu abaningi ngiyazi ukuthi bayazi ukuthi le nkampani ekuthiwa Ubuntu Creatives. Ekumbhaleni kwakho igama elithi Ubuntu alisali liyavela njalo hlezi livela, ngiyalalela. Yes. Ngiyabona into oyithandayo le, and judging from the person that you are, ivelaphi le nto yakhe ukukhanda yonke le nto ekhanda. Mhlawumbe abantu ngiyabachazela ukuthi Ubuntu Creatives buyini futhi mhlawumbe bavela kanjani, because akubona usuwenza abanye bethu noma waqala kancane ngoba nje kune-order lami elihleli lokhu ethi konje lona. Ngizolithola, khululeka. Uyadeliver-ke on time. Ubuntu Creatives and starring ngizothi siqale inkampani ne eqale 2020 ukusungulwa kwayo ngekhathi ezimbi ze-lockdown. ngaleza isikhathi kurafu nje ngempela nge-lockdown sekuvaliwe, kwayila kufika khona i-idea khona. Mifika i-idea luckily la bengihlala khona bekune-Wi-Fi bengikwazi ukuthi ngiyisebenzise yesikhungo thizeni engeke ngisimention, yabo, kodwa bengikwazi ukuthi ngikwazi ukusebenzisa leyo Wi-Fi, yabo. So umuntu benesikhathi esiningi sokungena ku-YouTube, yabo, ubuka izinto, ama-video, and then ngabuka kakhulu lama-video wento ze-art ukuthi Interesting. zenzeka kanjani, yabo, and then uthole ukuthi zikhona ubonayo ukuthi hayi le ilula ngingayenza, yabo, le ngingayizama. Show DIY. Yeah. And futhi le mangathiwa ngiyayenza unayo idea yabantu abangayithanda, yabo, yes, ukuthi le surely le group yabantu bangayithanda le nto. And then yafika kanjalo until ngize ngithi let me go and get material ke manje, yabo, because waqale kwano 21 days we lockdown. Lamba lapho mfethu savaleka uthi sophuma hayi kanti sivalekile, yabo. So savaleleka, ngiyakhumbula bengiseflatini ngaleso sikhathi St George's until ke kuze kufike isikhathi sokuthi bathi usivulela kancane sikwazi ukunyakaza, yabo. Ngikwazi ukunyakaza, ngithole sami material, ngibuye ngiqalise ukwenza some few things, yabo. Mangizenza ngiyiposta abantu bayithande, yabo. Manje uthana ngiyafisa, ngiyakhumbula nje uBullet Man is one of the brothers. Yes. Owacela ukuthi ngimenzele something noma wagcina ngingenzakalanga ngalesa sikhathi, kodwa safanele senze ngimenzele into yakho uBullet Man, yabo. Because I believe ukuthi namanje usangayithanda, and manje the good thing umsebenzi usuku quality manje nami ngiyethembayo, yabo. Ngalesa sikhathi kwawukuthi ngisaqala, yabo, yes, but yena naye I understand futhi wayewuthanda umsebenzi futhi also supporting ibrother. Yes. And uBullet Man is one of abantu aba welcoming kakhulu, yes. So ngaphusha kanjalo, but kanento ethi lento ngeke yenzeke la eThekwini, man. eThekwini already kunabantu abaningi abama-artists abenza almost the same thing and bantswempu, yabo. Mina ngiyayiqala lento ngizokwenza kanjani, yabo. Cabanga ngasekhaya, kodwa lo mcabango ngasekhaya ngibuka ukuthi hayi ngeke ngisurvive lapha, buke ngathi hayi abantu abazothenga, abantu ngeke bayithande yonke lento le, yabo, until ngikhulume nomkhodube, yes. Khulume nomkho Shani, reminded me of that guy. I need to call him to come and sit. Yeah, so I'm coming for you, my friend. Sishaye nje call ethanda ukuba yindi impela nomkho engeluleka, yabo, ukuthi hayi no, yazini mzezi, yenze lento, try it, ubone ukuthi izohamba kanjani.
engitshela naye ukuthi izinto asezenzile ezenza futhi through ukuthi uzenzela yena yabo yes akukho bantu mhlawumbe abathi mkhonako yenza lokho but uyazenzela so wathi nawe try it ubone ukuthi izohamba kanjani uma ukuthi iyafeyila uzozama enye into yabo but go uhambe ufike ubone ukuthi iyazameka yini okay ngathi okay let me go back ngiyobona ukuthi iyazameka yini mangifika ngasekhaya ngifike khona umfowethu uThabo ngimtshela mfowethu nginalezi zinto lezi engase ngizenzile at that time nazi izinto ngifuna ukuyobeka itafula la edown yabo nginayo into ethi kodwa abantu kodwa futhi manje kunomqondo othi indaba yokuthi abantu bazothini yabo because naye into esilimazayo na starting siba nama ideas but phinde uthi abantu bazothini ngigraduate kodwa futhi abantu sebezongibona netafula emgaqweni yabo yonke lento leyo ayekhona lawo ma effects but after ngikhulume nomkho wakwazi ukuthi mhlambe izinkulumo zakhe zingimotivate ngikwazi ukuthi ngithi hayi ngizoyiqala leshandisi so ngifike ngasekhaya ngithola umfowethu umthetho umfowethu nazi izinto nale tafula ngase ngivele ke nginalo itafula because eThekwini besasilisha ngike ngadayisa emgaqweni la eThekwini ngisebenza kodwa futhi ngidayisa bengiphuma emsebenzini late ntambama ebusuku ngiyosebenza futhi late siyadayisa lapha eSt George's ama hot dog yabo so nginetafula engangilithengile back then ngathatha lelo tafula ngathi ngizokubuyela nalo back home ngiyophusha ngalo ke manje art yabo yeah mangifika siqale nayo uThabo first day nje wabakhona saqalisa sasebenza asinandawo ke yokusebenza yabo so sofike sibeke wherever la sibona khona indawo edrobheni sibeke sifika sibeke ngaseduze kwasemoli la sibona khona okay there's a traffic la kule ndawo sibeke bafika abantu few people babone bathengayo kancane yabo but ubona okay lento iyenzeka yabo ikhona iyenzeka and ngijabulisa ukuthi abantu baya consult yabo kubhlungu ukubeka something bangezi kwakho yes bangezi kwakho but bayeza even though bengathengi but likhona ithemba ukuthi yes one day bazothenga yabo yes so kwangimotivate naloko ukuthi hayi no siyaqhubeka unfortunately ke indawo esasibeke kuyona indawo engatradelwa kuyona so kwahamba kwafikelela esikhathini sokuthi kufike ama security ashela ukuthi niwakuvumelekile ukuthi nibe la you have to move nithole enye indawo so sizama ukumove away sathola enye indawo nakhona saxhakaziseka up until sikwazi ukuthola istand esizoba kusona but still there was an issue yokuthi asina permit yabo trade yes public yes say because ma trader endaweni yamasipala kufanele ube ne permit thizeni so into ekanjalo kwangena lapho ke manje ukuthi kusebenze leya experience yakho yi-DOT Poetry Society ke manje sekumele ngiyenokhela ipermit ke manje ukuthi permit sikuthola kanjani yabo okay thi permit yenziwa ka LED okay then me go wa LED ngiconsult kwenziwa kanjani bangitshela iprocess okay ngase ngilandele ama processes luckily ke kule ndawo esasikuyona vele even though babefika bomthetho but babengafiki njalo yabo so uyakwazi ukuthi uhlale usebenze yes futhi kwafika kwasebenzeka kwaba nebusy kwane traffic yabo wayibona iyakhula lento until kufike isikhathi sokuthi manje asithole ke manje paperwork nama documents ya right permit and everything yes sayihlanganisa kwanama business sessions enziwayo emzimkhulu there's youth izothi youth desk uzoyibiza kanjalo noma youth organization ehlanganisa osomabhizinisi bake emzimkhulu ebizwa ngemzimkhulu youth and business so mangijoina kuleya group athola odadewethu nabafowethu nabo abakulomshikashika wamabhizinisi esineyinkinga ezifanayo nabo so siyakwazi ukuthi sicebisane nabo ukuthi la ngenze kanje la ngiphume kanje lokhu ngikuthole lapha kulo yamnyango yabo so through that ngasizakala ukuthi ngikwazi manje ukubona ukuthi okay kule journey le kahle kahle nayi direction emele ngiyithathe yes so ngiregister kanjani
yabo ababeseduze bakwazi ukuthi besisize besiregisters kuno brother nje kuthiwa umuzi ekuyena wangisiza wasiregistela mahala ukuregister business starting ukuthi shout out Muzi kuyakhosta mfethu umuzi yes yena wasisiza wasiregistela ibusiness Ubuntu Creatives and then from there kwakuthi ke manje kumele sithola amalogo and everything and then kulogo ngayenzelwa unomfowethu ekuthiwa uKhangelani unenkampani iKM Visuals yes uyena washayela ilogo yethu yokuqala nje washayela njengoba uyibona nje hayi ilogo yethu okay ngiyigqokile namhlanje yeah so kodwa ilogo yethu yoBuntu Creatives uyena wasenzela okwami kwaba ukuthi ngimchazele ukuthi okay ne-idea kanje ngifisa mfethu into ezokhuluma with what we are doing yabo iart number 1 kumele irepresent iart also kulokho esikwenzayo we spreading ubuntu yabo so ayivela ukuthi lento inobuntu phakathi also I represent ama Africans ukuthi sise Africa we are spreading ubuntu we doing iart for Africans yabo yes so nangempela wayenza ama samples akhona esawajikisa until kodwa iziphume lento le efunakalayo yabo so wasikhiphela kwayiyona ngesikwazi ukuthi sisebenze ngayo senza nenye paperwork and then ngisa apply for ama funding yakhona ifunding esiyitholayo from NYDA yes sakwazi ukuthola umshini wokengraver so siyakwazi manje ukuthi kuma product wethu mhlawumbe mawufuna sikubhalele nje necklace yakho sikubhalele starring yabo nje kamnandi ama details owafunayo siyawabhala miningi ke imikhiqizo esiyenzayo ke lapha Ubuntu Creatives after siyenzile ipaperwork vele senze ipaperwork siyaqhubeka siyakhiqiza yes senza ama necklace amacici ama bracelet kuba amawash yes khona leli lakho engazi ukuthi nami nginayo alifaba nominini hleli ngikusho ke lokho ukuthi leli wash lokugqoka endaweni ethile uyayikhetha indawo kumele uligqoke kuzona yabo mayifika uyangibuza lo clip wathi khona ibekile ibhuya yakho nomini kunomfowethu uKharo Mbozi ngambuza iwash lakho li hey wangixoxela ezinye indawo yabona abantu esizwana nabo okay so kodwa ke naye ngimblame usisi naye wayibona into naye wabona into yabo ethandekayo so udadewabo njalo amaza uthuntu ka so yeah kwaqala kanjalo ke mfowethu so isinaliyo mikhiqizo siyenzayo ikhona neminye esafisa ukuthi siqhubeke siyenze esakhona emqondweni siyacabanga sisafisa nokuthi si-expand futhi kuyindawo eziningi sibe khona ama branch ke manje yes ama branch esizoba nawo ngiyafisa nje nokuthi sibe nayo ezoba mhlambe khona la around duty yabo sazi mhlambe si special cause into si specialize ngayo customize yabo yes so mhlambe like you know sakushaya iwash le Askhalazi yes so if une brand umuntu siyamshayela iwash mhlambe selibhala ibrand yakho using your preferred colors yabo yes yeah I would advise that as a duty alumni go to the alumni office yeah they will help you in establishing lonto leyo la ngizoke ngivakasha wena duty email yakho ni duty for life yes yeah, so student numbers sasekhona so yeah walana mfethu kune alumni office ekhonela khona ukulekelela abafundi bala seba graduate so yes you go knock like yeah so ngiyacabanga ukuthi ilona thuba lokuthi isikhathi sokuthi umuntu kuzofanele aphinda abuye azonokha njenga before otherwise ukwenza lento yoBuntu Creatives kungenze nga realize starting ukuthi amathuba lawo esihleli sithi awekho akho mawuzosukuma kuphela kuya ngokuthi wenzani yabo wenzani so okwenzayo yini enyo yenzayo futhi ezokwenza ukuthi lento phela ingapheleli yabo ayiqhubeke siyibone iyaphambili yabo so kufanele uyihluphe nawe so uyenza lento yakho ukuthi uthole olunye ulwazi yabo kungisizile ke mhlawumbe okunye ukuthi umuntu esake esikoleni benza imarketing yabo so lolo lwazi lelo
lingisiza kakhulu ekuthenini ngibuye ngizo-aplya ngala kwi-business nanendawo ebese ngeke umuntu wabamba kuzo amatoho ngaphambilini imisebenzi esebenza yabo. So zingisizile ukuthi ngithi mase ngifike ebhizinisini ngazi ukuthi okay, because ngike ngasebenza e-call center starting yabo, and e-call center beku-rough ku-rough environment yakhona yabo, but ingifundisile ukuthi udila kanjani with the customer yabo, because ngokwahluka kwawo. yeah yabo, kuzofuna umuntu manje uyacomplain, kufanele ukwazi ukuthi umthobe usuke kule level yakhe umenze ukuthi by the time kuphela ikhola ngabe se right yabo. So lokho kwangisiza ukuthi nangala ebhizinisini mangifika ngivula ubuntu creatives ngikwazi ukuthi ama customers wami ngiwatreata kanjani yabo. Indawo ethi sizogoqa manje ngifuna nje ungivezele nje lento le briefly i-concept estikini briefly. Okay, ngeke uhambela ngakubuza ngaleyo nto leyo, that is your signature event. Yeah. Estikini mfethu i-concept lana nge-starring engijabulisayo kakhulu yabo, and ngisafisa ukuyibona ikhula iqhubeke yaphambili. Before bengihleli ngibona abafowethu benza ama-shows ama-event nabo nathi la kwi-Dirty Poetry Society siwa-host amanye nje yabo. But ngibe nesifiso ukuthi lezi inkondlo ezimnandi kanjena engathi nginasekhaya nangasekhaya zingaba khona bazizwa abantu yabo. So nginesifiso sokuthi one day ngifisa nami ukwenza i-show but ngiyihoste ngasekhaya. Yes. But kodwa futhi ngithole lezi inkondlo ezimnandi yabo. One mase kufika ke ukuthi kufike lesikhathi se-COVID umuntu ubuyela back ngasekhaya, yavuleka lapho opportunity ukuthi okay ngoba manje sengila emzimkhulu. So now it's time ukuthi umuntu aka implement zonke lezi zinto abefisa ukuzimplementa esakeThekwini. Yeah. So mangifika ngibuka i-situation around. Okay. Ikhona ke i-movement ebeyikhona vele emzimkhulu before kusukela nje ikhathini endala beyirana ngokwazi inhlangisi, but ubu functionality bayo abusekho strong. Yes. So yabo ukuthi sizokwenza kanjani, ngikhulume nobani noXoli Xoli Vilakazi. Xoli ngifisa ukwenza event ngasekhaya, anginalutho kodwa ngiyafisa ukuyenza futhi izokwenzeka. Angicebise uXoli ukuthi hayi we-AP xhumana nama-office kanje yabo, because uXoli unekhono kulezi zinto zohost. Yes, ngicabanga ukuthi mhlambe nokunegotiate ugodi kulezo zinto lezo kubonakala from izinto azenzayo. Yes. So masixoxisana noXoli angicebise ukuthi nokho eminyangweni kanje, and then izinto ekufanele ube nazo mase ukuyenza event ilezi kumele uqikelele ukuthi banazo. Make sure ukuthi uba necamera yabo, avoid ukwenza event ibe nezithombe ezizoshuthwa ngefoni yabo. Try ukuba necamera, wenzelani ukuthi le event oyenza mhlambe yokuqala, the second event mase uyofuna isponsor uzofika yes nobufakazi obuyiquality futhi yabo, ukuthi okay lo muntu into yakhe i-top notch quality. Yes. So angicebise and then ngizokhuluma noSuper Black. Super Black mfowethu ngifisa ukwenza event. Super Black ungena kanjani? Ngifisa ukwenza event ngisiza ngifisa senze line up because uyena umuntu vele ebesisebenza naye kakhulu back in the days sisake duty. Yes. So ngiyazi ukuthi manje ngisiza senze line up sizokwazi ukukhipha le line up engiyifunayo. Yabo. Futhi yena uyayi-understanda naye. Uyayi-understanda futhi naye lento engiyifunayo. Yes. Nanokuthi sitargeta abantu because i-event siyenza akukho budget. Yabo. So sizotargeta abantu esizokwazi ukuthi masikhulumisana nabo sizokwazi ukunderstandana ukuthi okay bafowethu kule event esifuna ukuyenza i-situation kanje. Yes. Because I believe ukuthi kunalento egcina yenzeka sigcine sixabana sama artist kanti wena starring
asibanga neqiniso yona le ekuqaleni. qale indaba efuna Yes. siqale nje Yes. ngesilate esithi Kumele ngisho nje ukuthi starring mfowethu ngino 100 rand yabo iwona engizokwazi nami ukuthi ngiyazi ngikunike ukuthi yona. mfethu ngibheka uhawu wami lapha Mawukuthi ke mhlambe kukhona okuningi okuvelayo mhlambe ngokunye noma ngokuzayo mase siba right siyophinde sisebenzisane ukwazi ukuthola into engcono. Yabo. So masikwazi ukuthi senzelane lelo qiniso from ekuqaleni. Ngicabanga ukuthi ingxabano ngeke zibe khona. So siqale lapho ke no Black ukuthi okay sizoyenza i-event concept ke manje. Yabo sifika kanjani ku-concept? Concept eyikambe sizokwenzani sizodlala ngani ngithi mina okay kuyo yonke kodwa into esiyenzayo Black asisebenzise opportunity ye-Africa Day. Why Africa Day? Africa Day usuku olukhulu olubalekile but abantu abaningi angani mangizothi abalazi noma ignorant noma understand even shown on our calendar. Yes yabo but usuku olukhulu olubalekile kuthina as ama-African because usuku lwe-unity la kuhlangana khona izizwe from i-Africa yabo. Yes so kumele silicelebrate lelo suku through i-art. Kithi Black event masenza kumele siyenze sisebenzise i-Africa Day to celebrate to le event yabo. So i-concept ke manje i-event sizoyibiza ngani sizothini yabo. Anti Black haya sithi sesitiki. Stiki. Hayi ngingayiqale ngiyizwa kahle ngeke Black. Stikini. Bese ayichaza uPlague ukuthi hayi buka istiki yabo. Mesikhuluma ngestiki yabo makuthiwa nje make a circle big ileyo nto istiki yabo zizothatha. Yes ziyasina ziyadedelana kumnandi kunje yabo yes. So mase ichaza iconcept ukuthi ya sivule istiki la umuntu ezofika abonise i-art yakhe yabo. And mawubizwa la estikini mele usazi isitori sakho kumele uqiniseke ukuthi lapha ngiyolwa because isestikini war of art yabo. So sisuke sizolwa ngobuciko yes ukuthi mina ngiyo-starring mina nayo into nami ngiphuma ngivivile yes ngiyi-starring kanje mina ngiwu-super Black kanje yabo. So sisuke siyolwa through ubuciko and then sasesithi ke manje okay asiyifake iflavor ke lento yabo singagcini ukuthi siyenze kube i-poetry kuphela yabo. Asithole ama-artist lawa enza imisebenzi yezandla ngokuthi nami vele ngenza yes i-beadwork. So ukuyihlobisa kwethu asithola ama-artist lawa enza imisebenzi yezandla siwa include nawo azo display imisebenzi yabo yes. So ungabona kuba kuhle kanjani estikini mhlawumbe usukubona ama-pictures nama-video so leya combination ivele yenze art iphelele uyi-appreciate ukuthi because inkondlo zimnandi kumnandi kuma sessions but leya element ye-art ngendlela eyicraft yes isuke isashona. So sasesithi thina ke asiyenze ngaleyo ndlela ukuthi okay manje asi-add le element ye-craft yes. And then ke sithi kuyimixa kancane ke nezinye inhlobo zobuciko eziba khona yes. So sayiqala ke le concept sa discuss ama ideas ukuthi okay sizokwenza kanjani and then now kuyonoka mangiyonoka ngiyafika lapha yana eminyangweni nginokhe luckily umkhandlu usamukele yabo. So masamukela siyichaza iconcept yethu ukuthi ayisifuna ukwenza into kanje noma ke bekhona abangazange bayibone ngalendlela thina esifisa ukuyenza ngayo kodwa luckily ukuthi sakwazi ukuthi sibe nengxenye yabantu abakwazi ukuyibona le idea ukuthi no lento i-right ngendlela bayipresenta ngayo bayayi-understanda futhi so bathi sizobanikeza ithuba lokuthi abake bayenze siyibone ukuthi ihamba kanjani. So ngaleyo ndlela sakwazi ukuthi umkhandlu usivumele ukuthi hayi no yenzeni sizonika indawo bakwazi futhi ukuthi besisupporte ngazo zonke nje izidingo esiyidingayo yes. So basisupporta sawenza umcimbi wokuqala ngikhumbula kahle okay i-issue esabanayo isekuthenini ama-poets esasiplane ukuthi siwasebenzise ngaleso sikhathi asikwazanga ukuthi siwasebenzise ngakutheni na since manje sisebenzisana nomkhandlu
umkhandlu uthi asikwazi ukudedela imali iye Abantu kumaciko angaphandle awekho yina wasekhaya yabo kwakuthi manje usho ukuthi kumele umuntu ke manje azame esinye strategy azame esinye strategy athola amaciko khona la ke manje yabo whereby ke manje kuzongena umzimkhulu poetry movement uthi okay because lento lapha emkhandlweni ihamba kanti and umkhandlu lento ethi ngeke futhi sikusize uwena uza uwedwa must be a collective but izane ne group sizonisiza yabo so ingena lapho ke indaba ukuthi senze umzimkhulu poetry movement kube ukuthi siyahlangana ukuthi okay bafowethu asihlanganeni senzeni le movement ukuze sizokwazi ukuthola usizo masifika lapha yabo eminyangweni eminingi kulula besisize masiza as a collective saqala ke sabathola abafowethu ababhalayo satholana nangempela futhi masifika saphila ekumnandi kanjani ngaseshini westarring ngiyajabula mfethu isibindi sakho mzezi ngiyasihlonipha isibindi sakho nokuthi ubuyele emuva mfethu ngihlezi ngigqugquzela le nto ukuthi uyothuthukisa umphathi wangakini ngolwazi osulutholile mangeke ngibuye lapha ngiyangibona khona ngisho izingane ezincane lapha nezincane impela izingane expose yakulento and lonke ibaleke ngokuthini na kuningi ingane eziseve yakona and zizokhula nazo zibonze kuyaphila ngobuciko yonke esiqoqozelayo le and ngiyafisa ukuthi umkhandlu ungayeke unisupporta and nomphakathi ungayeke ukusupporta lento ikhulu igcina kwelinye izinga elingaphezulu kudleke ngayo ama-artist adle ama-artist adle la uzocela ke mfethu njengokuvumelana kwami nawe ngoba siyahamba manje ungithi thasi sibalekela amaqiniso singcwabone mbeza siphiwe ngokuthi inkosi sizozisizayo siushaya indiva umbhalo ongcwele othi sibusisiwe isandla esiphayo kunesiphiwayo ngenxa yothando sifuna ukujabulisa esibathandayo ngesingenakho sigcine sesiphula inhliziyo zalabo abasithandayo ngenxa yalabo esibathandayo siviye ngamanga ngoba sibalekela ukuthelwa izinyembezi zothando sikhohlwe ukuthi ngale kwamanga khona iqiniso noma ungalibalekela iqiniso kodwa unembeza wona ukushaya indiva noma ungambulala umuntu kungabikho ubufakazi kodwa izinyembezi zegazi ziyohlala zibalisa noma ungamlahlisa kwenyongo yenyathi kodwa ziwazi ukuthi izandla ziyagezana noma ungahlekisa ngosizi lwakhe kodwa zewukhumbula ukuthi abantu bayadingana namhlanje ngingayimi kusasa ngingawuwe ukujabula kuyashintshana noma usukhala kubo udinga usizo kodwa ziwazi ukuthi akubona bonke abantu abayokwengama kukhona abayokusiza kukhona abayokuphika kukhona ke nabayothi xoxo nexoxo liyazigxumela noma usuthi uyaphambili kukhona abayokuvimbela noma usuphumelela kukhona abayokuvalela ngenhloso yokuthi abafuni ungene ezintweni eminyango kukhona abayokuvalela noma usuthi unyukela phezulu kukhona abayokucindezela noma usebumnyameni kodwa lo phezulu uyokukhanyisela ngokumthemba nangokumkholwa egameni lakhe uyophumelela phambi kwezitha elakho itafula uyolideka noma usuphumelele kodwa ze ukhumbule ukuthi noma ungalibalekela iqiniso kodwa unembeza wona ukushaya indiva noma ungambulala umuntu kungabikho ubufakazi kodwa izinyembezi zegazi ziyohlala zibalisa noma ungamlahlisa kwenyongo yenyathi kodwa ziwazi ukuthi izandla ziyagezana noma ungamphula inhliziyo umshiye nezibazi zothando kodwa izinyembezi zakhe kaziweli phansi ngakho ke mthulisa ngakhali noma sebethi mshiye kodwa mawusamthanda ungamali noma bengakuzonda bonke ungabanaki abantu ngeke bakuthande bonke vela usiyo imali noma sebethi awunamali awukho esitayileni ubovela ubatshela ukuthi uthando alithengwa ngamali noma sekunzima kangakanani ungadikibali ngoba indlela yempumelelweni iqale ebunzimeni kanti indlela ekukhanyeni idlule ebumnyameni noma usuphumile ebumnyameni ze ungakujabuleli ukuba sekukhanyeni ngoba nokukhanya ngaba inkinga ngokuveza izinkinga ebese zifihliwe noma seziphelile ezakho izinkinga ze ungakujabuleli ukungabi nankinga ngoba kuyinkinga ungabi nazinkinga kanti kuyinkinga kakhulu ukuthi asikho isixazululo senkinga engasonkinga kanti noma usaneyinkinga ze ungalilahli ithemba kulomhlaba usengaphila kodwa futhi ungalibalekeli iqiniso ngoba noma ungalibalekela iqiniso kodwa unembeza wona ukushaya indiva
noma ungambulala umuntu ungabikho ubufakazi kodwa izinyembezi zegazi ziyohlala zibalisa, noma ungamlahlisa kwenyongo yenyathi kodwa ziwazi ukuthi izandla ziyagezana, noma ungamphula inhliziyo umshini ezibazi zothando kodwa izinyembezi zakhe kaziweli phansi, ngakho-ke mthulisa angakhali lalelake, noma ungayidlwengula uyibulale ingane engenacala kodwa ezulwini uyofika likulindile lakho icala, uzama ukugqiba ihlazo kodwa ezulwini uyofika seliphenduka isona lakho ihlazo. Angithi uyabona ukuthi iqiniso alibalekeleki ngoba konke okwenza emhlabeni uyofika kukulindile ngale kwethuna, noma ungafika bephikisana ngolwasentshonalanga bethi there's life after death, abanye bethi there's no life after death, ubovela ubatshela ukuthi ongakazafe angaphawuli. AP Mzize. Kana Yes. ongazafa ngaphawuli. Social media fast mfethu. Yeah, ku social media u-AP Zibongele Mzize on Facebook, ku TikTok sitholakala lapha kubuntu creative uthi @ubuntu creatives, Instagram ubuntu_creatives, on WhatsApp siyatholakala nakhona abantu abasuke bedinga umsebenzi mabe ba ithi 078 078 8654.